wezemidlalo ubuciko namasiko esifundazweni saKwaZulu Natal. Silapha eKings Park namhlanje i-Youth Run KwaZulu Natal. Siba nayo unyaka nonyaka yenzeka usuku before i-Comrades. Kusasa njengoba sazi siwumphakathi waKwaZulu Natal ukuthi kunalomjaho omkhulu esinawo kusasa we-Comrades. I-Youth Run ke ugqugquzela kakhulu abafundi ezikoleni abahlukahlukene izikole ezihlukahlukene ukuthi bakwazi ukungena kwezemidlalo. Abasubathi bethu abancane baphokophelele ukuthi ngelilanga bayokwazi ukuthi bagijime bangene emjaho emkhulu njengayo i-Comrades. Ngibingelele wonke umuntu ngibino anele lapha e-Villagers. Namhlanje sizoshaya u10 namhlanje. Soshaya u10 osheshayo kahle kahle 10. 10 kilometers behind the line. Sibonga esodwana esi-club yami leyo ke. Igama lami Nomonde Isibonga kaTembe ngisuka kwaMhlophe yalingana eMangusi. Igama lami uAlincede Mfana ngithakatha ngisuka eSide TVET College ngiyithembisa college yokuhla kodwa kuphakama mphathanga. Ekani. Sanibona, igama lami nguSteve Mkasi, umongameli waKwaZulu Natal Athletics. Namhlanje sila kuma-outer fields ase-Kings Park Athletics Stadium. Usuku olukhulu lapho odadeo nalabo abagijima i-Comrades kusasa behlanganyele ukugijima i-Youth Run okumjaho ono-10 km kanye no-5 km. Lo mjaho umsebenzi wawo wenzelwe ukuthi izingane ezihamba nabazali abazogijima i-Comrades kusasa zibe nayo into nayo eziyenzayo izingane. So umjaho lo osiza kakhulu abantwana abancane nabantu abaqhamuka kwamanye amazwe kanye nabanye abakhela isifundazwe saKwaZulu Natal. Umjaho osizayo ukuthi sikwazi uku-identifya amathalente, sibone abagijimi bakusasa obongumusa bangumuso otetetijane bakusasa. Ila sikwazi khona ukubabona khona sibakhuthaza ukuthi baqhubeke nokwenza umdlalo wethu wezokugijima. Igama lami wasenathi Sibonga Watshali. Suka eHarding. Iclub yethu iHarding vele. Namhlanje bengizodlala irace u-run 10k. Ngiphuma number 1 ngijabule kakhulu eposition engiyitholile. Ngibingelela igama lami uNtando Waximba. Qhamuka le eMzinyathi. Ihlapha yami eBickersburg. Ucoach wami uCoach Joel. Le race le bekade sisiwe nocoach wami ethe angilate ngiyalandela ibhanji until 8 km. Njengoba ngiyafika 8 km wakhika iqala kusho unandla emanqozo yakho nje ukuthi ngifika 8 uyahamba. Thema ifika 8 ngiyaphuma wabuya phambi kwami ngamlandela thema ifika 9 ngakhika akabange esabuya ka 8 ka 9 ube sengilandela kanwe wazofika la wazama ungikhela ukuthi amandla awalingani ayidla kanjalo. Le race ebikade iqhelene kakhulu kusonje kuqala iviki. Coach wami ethe ngihamba ama-3 flat 305 ingaweli ku-310 uma kube ilate ithi 308 yelesile kodwa ubethe ngihamba nje ama-305 3 flat nangempela yisho njalo ebashini ama-305. Igama mina nguThabo waKaMzobe ngisuka eNdwedwe. Iclub engigijimelayo i-Live to Run. Hayi iwin ngiqale kule club le mhlawumbe ngifike last year bengade ngene nje kumajuni ngihlelise bengena number 1 number 2 1 2 ngoba o-SAMN ngangayidlala ngapha position 3 kumajuni ngadlala eMpumalanga ngabe ku-31 41 isikhathi coach wami ngoba loqalele unyaka ikhathi silokuse-improve njalo lesikhathi engisiphethela isikhathi esisha lesi kimi no coach wami isikhathi ebesiphelele u-10:55. Abahleli umcimbi ngajabula kakhulu ngoba bakwazile ukuthi ngibonakala ukuthi ngiwephi ngifithi kangakanani. So ama-race kanjena ngiyawathanda. Hayi abahleli bemcimbi bahleli kahle phela kuhle ukuthi beqhuqumezele thina sisebancane sikwazi ukuthi sibe sonke sihlangane sikwazi ukubona ukuthi uma thina sisodwa siyakwazi ukuthi sikwazi ukumelana. Hayi nje ade hlezi siqhathwa nabantu abathe ukukhulu kunathi ngoba umuntu mayiqhathwa nabantu abadala angisho ukuthi uyafisa ukuya phambili angekho ngidla abantu abadala gcinele sikushaya kanjalo ngoba usuhamba nabantu abadala angcono kanje mayikanje sisonke inotho lezingane kwazi ukuthi
anizo-challenge nodwa nizingane ubotha ubani udlala kanjani badlala kanjani. Nanesifiso sokuthi ngingenele i-Comrades Marathon. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe ngingayingenela if sengina 22 or 21. Ngicabanga ukuthi ngizobe sengifit enough for ukuthi ngingenele i-Comrades Marathon. Ngiyafisa ukudlala i-Comrades Marathon. Mhlawumbe mase ngina 21 okanye 20 ngikwazi ukudlala i-Comrades. Siwumnyango ke sine-program esibiza nge-Talent Identification, Development and Progression. Abanye babo ngelilanga bayotholakala benekhono sibambisene ne-Federation Athletics, President uMkasi. Mangabe belithola ikhono bayalithatha balifake kuma-club bese ke bakwazi ukuthi bagqugquzeleke ithalente labo lakhiwe ukuze bese liyakhuliswa. Bese ke bezibona ngelanga besubatha ngempela nje begijima imjawo emikhulu. Siyafisa ukuthi bagijime imjawo emikhulu baze baye ngisho kulawa amalokhuzana ama-marathons akhona phesheya. Kungakho ke sila laba abagijima i-Comrades nabo banethuba msakaze ngoba la bayakwazi ukuthi bazivocavoce. Sibiza nge-warm up ke, warming up for Comrades kusasa. So the platform is a very important platform for ama-runners asevuthiwe agijima i-Comrades as well. Okubalulekile ukuthi masikhona la bese sikwazi ukuthi sibambisane sibakhuthaze.